If faith yaqala kuba ne-apostasy. Apostasy means ukureduce ekukholweni. We are reduced. Apostasy, it means your faith reduces. It means if your faith yakumthemba uNkulunkulu vela yaqala manje yayehla sewuba umzalwane nesangoma same time. Yo. Nangizazana. Ngoba umzalwane othemba uNkulunkulu ophinde uthemba izinto eziboshiwe esayidini ngoba manje i-apostasy, this means you start to reduce. Uhamba ukhuluma ukuthi ngabantu abafundisi bayasiba amsiza uNkulunkulu manje thina sohlalelani singamsizi thina uNkulunkulu sewuqala uba nezinto nama-excuse azokhona ukuvala lamanyala ofuna ukwayenza because manyala no uyawakotela manyala. now